Simtambala. Yeah. Africa, my continent. Africa, my home. Hey. Sise Eastern Cape la, kusebhizana, semzamba. What 7 last con. Ikhansela la uTsepo. Enduna uthe umama. Umama uJana. Mawutshana. Enduna lapho mawutshana. Inkosi. Oh inkosi. Inkosi mawutshana. Okay. Induna ngumthembu. Oh induna umthembu. Qhude. Cha sesigodini sakho lapha Qhude noma singakhulekanga. Sesiyakhuleka manje sesingaphakathi. Cha la ekhaya Kwamanje. Hawu mina bese ngithi indawo phela kwaManci. Oh angithi manje ngicabanga kwaMachi ngaliya. Kunendawo kuthiwa kwaMachi. Oh kwaManci okay. NCI man. Oh Manci. Siyabonga kakhulu. Africa my continent, Africa my home. Lana njengoba sengishilo ukuthi se Eastern Cape. Udaba esihamba ngalo alubi kodwa lungaba lubi uma singalidedela. Lana sihamba ngodadewethu. La ngodadewethu udaba esihamba ngaye nazi lezi ingane zakhe ezu2. Ingane zakhe ezu2 amawele akhe la. Lamawele akhe azalwa ehlangene ngezisu. Ezalelwa KZN, ezalelwe inkosi Albert uThuli isibedlela. Mayihlangene ngezisu eshare isibindi. Umsebenzi wenziwe isibedlela noma iDepartment of Health eKZN asikwazi ukuthi singawubuka nje bese siwubukele phansi. Siyabonga kakhulu muhle kakhulu. Lezi ngane ihlinzwe ngempumelelo. Ngoba nibona nje siyaphila. Baphila la. Yes. Kodwa ke okukhona sibese silumana indlebe nabanye odokotela ngoba ukhumbula ukuthi sinokusebenzisana kakhulu neDepartment of Health eKZN neorganization yethu under Msweli Foundation ngokubuka ukuthi umsebenzi abawenzile beyisibedlela owenziwe odokotela isikhathi nemali nempilo yezingane into einvestwela enkulu kakhulu sibese sibona kuyinto enhle ukuthi ke sizoyibheka ingane sibheke noma wazo sibheke nenhlalo yakhona mhlambe khona okungavela ake senze dadewethu awusinikeze amagama akaphelele Nombuso Doris Khandayo. Nombuso Doris Khandayo. Okay. Right. Awusitshela utshele nje umuntu obukayo waseAfrica nose South Africa ukuthi utete nini? Ngitete ngomhla ka13 February. 13 February. Wahlala isikhathi esingana lapha esibedlela inkosi Albert? Ngihlale u8 months. U8 months. Kade usuka kusiphi isibedlela? Ubelethele khona? Ngibelethele khona. Ukade urefer isiphi isibedlela? iKing Edward. iKing Edward. Irefer usutetile noma ungakateti? Ungakateti. Bathini bathi bareferela? Bathi bayabona khona ingxaki ekhona njengokulela kusho ukuthi bayabenza iscan abese bebona bakundi namawele kodwa nguke ngwamawele anengxaki akangeni kuba abantu kwazi ukuthi cha ngiphela manje ngiphethe isosha lapha ubuye ebe naleyo nto nje uthi uhlepla yonke into akadlali nezingane khipha imic akhiphe yonke into manje sami sifuna sibe zime mana ke dadethu ubusela ekutheni isibedlela iKing Edward mawufika khona babe kufaka kwiscan babone ingxaki bathini baye babone ingxaki babe sebengixelela ba ndikhulela amawele lamawele le adileneyo ngoba bese bengixelela baye nabashera bathi bashera isibindi nenhliziyo babe sebesithi ngoku bazomtransferela eKing Edward inkosi Albert okay inkosi Albert yes mawufika inkosi Albert xa ndifike inkosi Albert nakhona bangiqalisa kwiscan yes baqale bangiskena nabo bese bengixelela ba abantwana bahlangene bashera isibindi nenhliziyo yes base bewenza ukuthi umsebenzi ngendlela yakhona babe sebelantika kusho ukuthi babe sebeqhake ingxaki bangixelela kanjalo cha nase ndanokuthiwa ngoba phela bona banixelela wangathi ngoba bese bengixelela bayi uzeke njengoba abantwana bekanje
isona kwenza kubangenzeka noba intoni ngaba so ba 30 babe ngabantwana bakanje. Yes. Ndaqala khona apho kuba ne stress Yes. ngikhulele. Yes. Shuthi ndabe sendihlala ke ndalinda ke ndayodina fe ndalinda khona. Ndandizoteta. Yes. Kwathi ngomhla umhla 13 yangomhla 13. Shuthi kulapho ndayendalantila nasikwa khona ke. Ekseni wafika ugqirha. Yes. Wafika ekseni ugqirha wabese endlentozo wabese bendithumela wabesebenzisa labor ward. Yes. Lapho ndafika ndatetela khona ke. Ndateta khona kusho ndafika ndahlinzwa zange ngikwazi uzidedela. Yes. Ndafika ndateta khona. Ndafika ndahlala almost hour khona. Yes. Yapheli hour. Dabuya khona besebenzisa labor ward nabantwana. Yes. Sentetile. Yes. Ndahlala khona ilanga lonke ngakusa ke. Kwabe sekuthiwa mandihambe ndiyojonga abantwana. Oh. Ngifika e-ICU wathi abantwana base-ICU. Ndahamba no sister khona sister endihamba naye. Wathi mina ndiyojonga khona abantwana. Yes. Xa ndifika kwafika ndibonisa abantwana wathi ayike nabo abantwana bakho. Kulake ndafika ndalila khona zange ngikwazi uzibamba nave ndafika ndalila. Yes. Ngoba eyona nto ndandisothusa ile meko bayiyo. Ngingakaze ndiyibone imeke kanje. Abe ndafika ndalila. Shuthi babe besebendiduduza ke bathi yebonayo abantwana ba right abantwana bazophila bazibananto abantwana. Ndabe sendiphindele wodini shuthi baye bangixela amaxesha akhe enzomane ndifika ngawo ndizoshikisha abantwana. Yes. Bafide noma fida. Okay. Uzowaphuma nini esibhedlela? Esibhedlela ngiphume Friday last week. Okay. Yes. Yeah. Sibonge kakhulu iDepartment of Health nje kakhulu KZN yonke siyabonga. Siphinde futhi sibonge ke nohulumeni nje iDepartment siyabonga kakhulu. Yabona ke makunezinto phela ngithi ngiyasazi thinga ukuthi sinyana. Nasike sisho mangekho kahle siyashuda kukho kahle. Yabona ke umsebenzi niwenzile emhle kakhulu. Siyabonga nje kakhulu. Kuningi vele nikwenzayo okunye sike singakuboni. Kodwa lokho sithe ngeke sizihlala. Phela ngijwayele uphathe ingane. Ngijwayele nje ukuthi ngijwayele uphathe ingane. Right. Esikuzeleke njengoba singachaza ukuthi ukuzobheka nje inhlalonhle yalezi ingane ukuthi ihlele simene njani. Mhlambe ke sizokukhombisa njengesakhamuzi sesigodi bese uyabuka ubuke bese siyabuka ukuthi yini esingayenza mhlambe ukuthi ke isimo sibe ngcono kuna lokho esobe sikubuka. Hawu manje wavela ithatha manje uvele ithathe vele kube ngeyakhe manje mase kungiyakho wenza njani manje esingabanyeke la awudlali nengane nje uthatha into eyintama uvela ufuna ukuncela nje mawubona into nje uyancela awudlali nengane so yilokho kusilethela kodwa siyabona nje ngendlela esingene kuyikhona ukuthi isimo lesi esingavumi kahle ukuthi ke izingane ezikulesi simo zingahlala khona kodwa ke akukuningi sokusho manje besizokuthathela nje njengasakhamuzi saseAfrika sase-South Africa sase-Eastern Cape sakwaZulu sase-Gauteng sase-Mpumalanga sase-Northern Cape sase-Western Cape sase-Free State ukuthi sisonke la lolu daba oluthi sonke okunye nokunye sizoxoxa uma umuntu esenze kahle assessment yala ekhaya bese ke mhlambe sibuyela futhi nasesibhedlela sibuka ukuthi yini enye kwesikubonile sokwethula kodokotela laba abasithumile ukuthi sibuke bese beyasichaza ukuthi mhlambe kuphi la singabamba khona sibambe kanjani siyisizwe. I thank you asiphumeleni ngaphandle ngoba nangu naye uthi lento ayiphele yonke lento ya ngiyezwa banele nobanele manje ukuthi ubona lo nomunye uthi useyancela yena akanceli uphethwe lomkhulu lo yes mthatheni nathi ibhodle nakho yena baba wagcina ngincela isingane yabona ke labo bazala ingane beyishiye umbona ngendlela yancedisa ngayo ya hawu kanti ufuna ibhodle lazi mina bengithi uyazivalela enkulumo cha asiphumeni ke siyobheka la ngasemnyango Africa my continent Africa my home sisonke kulento namhlanje ulihlanu isikhathi kulapha ko2 emini umhla ka10 bangaphosisi namhlanje uNovember sila
ekhaya Eastern Cape kwaManci. Thank you. What 7? Thank you. Ingaphandle ke lalindlu ilona lonke leli. Leli ngaphandle leli uma libalele ilanga kukahle kungathi kukahle malibalele ilanga. Kodwa uyasibona nje isimo ukuthi cha kwasona vele asicwilisi. Uma singathi ukusondela awuzukutshelwa umuntu ukuthi lesimo lesi uma lina izulu kwenzakalani. Umuntu ke ufike kahle wafika izulu kade lina yabona. Lokho kuzokuchazela ngokusobala ukuthi kunjani. Yabona ke la nathi yabona la. Uyabona umswakama nje. Yabona umswakama. Yabona la. Yabona umswakama. Kuyachazela ngokusobala ukuthi mhlambe lezi ingane lezi ngoba sibhekile indaba zeingane. Sibhekile umsebenzi owenziwe. Mawuthi uyabuka lesimo lesi makuthiwa lezi ingane zilala la. Angazi noma kahle yini. Angazi noma kahle yini. Yabo? Angazi noma kahle yini. Angiboni ukuthi kukahle ngingazi ke kodwa ukuthi ke ukube bekuthiwa kune criteria nama requirement adingakala kulezi ngane ukuthi ihlale endaweni enjani angiboni le ndawo ukuthi mhlambe bizo qualify yini yabo kulezi ngane ikwazi ukuhlala kuyona le ndawo ngikwenkulumo ke vele futhi bachazela ukuthi kuyanetha na kodwa ke njengomuntu ke wasemakhaya akudingi ukuthi uzuchazele ukuthi kuyanetha ngoba umuntu ufike kahle vele kade lina izulu vele kunomswakama kumanzi phansi makunomswakama ke uyabona umswakama ukuthi uyenza lento yokucinana umdala nje iyenza lento ukuthi uvele ucinane kulula ukuthi ungene nomkhuhlane isimo sakhona nje sikwazi na ngoba nawo lo plastic nawo lo angazi noma ukahleni einganeni ilokho ke ma Africans esizobheka esithi ke asibukeni ukuthi kungahlula yini ukuthi sivele sifaka amandla la sivele sifaka amandla sithi yazeni ngenxa lezi ingane ezimbili ezalwe ihlangene ngesisu ihlangene ngebindi ihlangene ngenhliziyo mayihlangene ngenhliziyo noma yiphindi bekhona sikwazi ukuthi ithole indawo ezokwazi ukuthi ivumelane nesimo sazo yilokho engizokucela ngingakafiki nakodokotela besixoxa nabo mina sengibonile ukuthi hayi for lezi ngane uze kwazi ukuphila asibe nayo indawo evumela isimo sengane umsebenzi engithume wona ke yilo ukuthi sibheke la singabamba khona mase sibambile sibambisisa okunye mhlawumbe uphinde icindezele sesiphuma endlini lana vele kukude nje la isibhedlela esikwazi ukuthi sinakekele kahle inkosi Albert nakhona sisazobuka ukuthi ngoba ngathi bahlala ngaseMayville sizobuka ukuthi ikuphi la oncuba ngcono ngakhona ukuthi makuthiwa siyakha sakha la noma makuthiwa sakha seMayville eThekwini angazi konke lokho sizokhuluma la inkundleni zokuxhumana kodwa nje wakhona ukusuka la sizowaxoxadana ama-kilometers ukusuka la uya eThekwini ama-kilometers angakanani sikhona isibhedlela esila mhlambe ePort Edward kodwa angicabanga ukuthi singalingana nenkosi Albert sikhona isibhedlela sase Eastern Cape esimthatha isicishe esiprovincial yacanga seimthatha mawusuka lana ke uyemthatha kude kakhulu kunokusuka la uyeThekwini ezinye zezinto lezi esifuna sizibuke njengezakhamuzi angithi siqhubha ubuntu uthini siyanakekelana siyazwelana siyathandana siyahambelana okwamanje ake ngime lapho nizobona mase sithatha lenkulumo sihlanganisa nesibhedlela sibonga ukuthi yini singaphuma ngicabanga ukuthi okwethu kuphela la okwamanje sobuka ke ukuthi ke ithini inkulumo masehlangana nethimba eThekwini I thank you mhlambe ke umuntu okunye uzothi omunye umuntu lendlu uyibona inkulu yini singabhekanga amanye amakamera mhlambe khona engcono cha kuyefana nje sime sifanayo
nanokubelele kiphi kuyafana kunomswakama kusemswakameni futhi ngiyimali nezulu kuyaxhaxhaza utshelwa yini utshelwa iphansi ubona ngalo iphansi ubona ngayo indawo lokugobhoza khona amanzi kuyafana noma ubengangena la noma lana ke kunzima kakhulu ke la ngoba la ingaphandle nengaphakathi nokukhunda ayi lana bengeke ngezihlala kwakhona ke okunye kokuvela awanje kuba intambo yagesi ezinje awanje ubugesi unje nake kukutshela ke izinga lengozi esikuyona ukuthi ubungozi umngakanani kulendlu ngeke ikwazi ukuhlala la ngenza ukuthi nje usheshe uyibonele ukuthi impela lesimo lesi azivumi kahle iphenye into esingena ngapha ba ekuzoba nzima ke makuthi mhlawumbe ubunegeng so small Small kitchen. Okay, kitchen. Ngobalona ke ngoba ke ngalizama nje nalona alifani kodwa ingxaki la phezulu. Nakhona la lamaplanka. ngeze zeyilana. Ngeze zeyikwazi. Isimo nje uyasibona ukuthi kunzima. Yodwa kuvela ziguqa lezo. Hayi kunzima kakhulu. Isimo ke esikhona na. Angeke. Bafowethu nodadewethu angeke noma singanga kuphi kuyafana awona lo msele no sukwenzela amanzi engangeni yes malina ke izulu ke into ehluphayo umsele lo msele uhamba uthi wenzeni wachithe ngapha amacala yabo hambeni kodwa ngoba amanzi phela aqhamuka iphansi aseqhamuka phezulu kunetha phezulu ayingenela ukuthi nje ugada awukho uzokutshela ukuthi hayi xa ayiqhamela phezulu lana aphansi ayavikeka mhlawumbe mfana kuphela ito kwase kuphela ito dala yama le yokubhekile yethu umuntu wethu lapha kumfana kube nonkosikazi awamzeka le uMazulu le Natal umfana lo nomakoti wakhe babethi lona ke ngedanda abaxela befika bebheka lana yaphumisa nokudabuka kawo lento mana ke kade kwalala nalepali ngoba bekhathi bekunethe iqondile umuntu ethala lepali mana ke lana aninazo ndezindlu lezi ikahulumeni lezi aninazo baba yafana ngale isikhathi esikhulu ngihlala kakhulu ngale Natal ave ndabona apho ukuthi ayikho la awuma wami ngapha koNatal ngeza ngilana ngomuntu oyitata ngwanisana wala okungcono mawungale kunala hayo angawuyifanisa njalo nale hayi singumehluko lana kanti abagcinyela kwesabo nje base bacela nalendlela hayiba yi-right kuba sacela likhansela lifane nelinye amakhansela ayifana hayi efana baba okay ngiyathu hayi efana ngoba bakhuluma hayi anama RDP lezindlu lezekahulumeni bengazi hayi ngayibhalisa ndazama apha uma ngathi bazosibhekela lana izindlu zenansika kangangibaka kona ngade ndachiye yandawo ndathi bafana bami ndizoke ndifakelwe phaya yabo indlu yami hayi kunani kona basafika sebethetha ngenyinto lonto ikhansela kaphonjwa kwamanye amawayi hayi kwa-7 kathiwa kumchazi uzovela apha kwa-7 anina u-7 nje awunamchazi ngamagogogo abamane bachola abanye alogogogo hayi mchazi amagogogo yini sesewini izinto ezisesikhathela ngathi i-caravan nobhekile ikhathele mina ndahlala kulamanzi njengoba ndisitsho ndiyajabula ngokusabalela kodwa nasekunetha mntakababa siyajomba sithathe imibhede nengubo sithi masiye ngapha nangapha yabo ndenzela uba ukulala ingane noba ndikahlala mina yes yabo ukuba kulala labazukulwane babo okay hayi futhi ngiyayithanda le nto ngoba le ngane iyanasikela ngale ngoba izoba kuhlungu inhliziyo yami balo umntwana benzelelana ingxakelana kunako hey nisho ukuthi akunakwa kakhulu la akunako ikungcono ngale ngakithi KZN kaloku mina ndihlalele ngale ndazalelwa ngale
ngifike lana noko sengithanda ukuqabuqabuka kanti zisenkomeni lana ngubaba wami ndisuka phi ubaba wami wasebenza etimeleni ehlala phi eSisterville kwa Road 15 isikhona waseleka kubaba wami manje umuzi nasenenza njani umuzi ubaba wawudlisa ngomunye umuntu ushuku ngomunye usisi owayithandana naye wasuka waveza ntoni wafika waveza ngoba umama wagijima amaqetheni kanti umama uganela hlobo la kudala wavela lo sisi waveza amaphepha eshu ukulimela nina nasala kanje mana ukushuthi lo ya mama iwacindezela omunye umama yes baba emnenso ngabani ngokwami njoba ndikutata yes utata lo wavuma zo ubaba wavele wathatha izinto wayinikeza lo mama ngoba zange sithole lutho nthina njengosiba abantu abakhe ngoba nangona ke singazi sizalwa ngumama lo ngoba mina ngizalwa intombazana yaseNatala eNatala ngoba umama wami wemuka uthi utata watshona koGoli uthi akamazi ke ngokuba zange akaye eGauteng kodwa bakwenzela wena iphasi bandenzela okungcono lalana kulenzela ubani kwenzela ubaba ya okungcono ngoba kwenzela iphasi isibongo sami njengoba ngithenge umanga okungcono ifani yami ithi Diko okay Diko no kungcono Africa my continent, Africa my home. Nizwele asibakhulumeli bayikhulumele sithina seyimele nje asicheme namuntu. Akeke sichemena siyezwa ke makuthiwa ngapha ngakithi ashaya izandla KZN kuthiwa khona okungcono esikwenza kangcono kunamanye ama province 1 2 3. Thank you. Ukuthi nje khona esikwenza kangcono asiqhubekeni ke senze kangcono bafuthu siqinise ekwenzeni kangcono departmental sethu kuzosilekelela kakhulu kushintsha impilo zabantu eAfrica South Africa KZN Eastern Cape at large. I thank you.